Sanibona nonke emakhaya ngamakhaya. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Ake sibone lokhu esihlangane ngakho namhlanje. Namhlanje sibuka lolu hlelo lokufunda izinhlamvu kanye namagama esiZulu. Lolu hlelo umuntu mayedlala fanele azame ukubuka zonke izinhlamvu lezi ezila, bese ezama ukuthola igama lesiZulu okuyilona lona. Lapha-ke kunesikhathi esikaliwe, isikhathi semizuzwana engama30. Ngakho umdlali unemizuzwana njengama30 ukuthi akwazi ukuthi alithole lelo gama leli elifunakalayo. Lapha futhi-ke kunamaphuzu akhona la. Umdlali mayethola amagama amaningi, uthola amaphuzu amaningi. Sibone la. Nakho-ke la isibonelo la igama umdlali befanele alithole la igama elithi uluntu. Nanti igama elithi uluntu. Umdlali ulitholile la. Umdlali mayelithola-ke amagama wengezelwa esinye isikhathi sokuba aqhubeke adlale. Aphinde futhi athole amaphuzu ngokuthola lelo gama lelo elifunakalayo. Ake wona mdlalo lo umdlalo wezinhlamvu kanye namagama esiZulu. Lena indlela enhle, indlela emnandi yokufunda ngezinhlamvu ezakha amagama esiZulu. Kanti-ke noma ubani angawudlala lo mdlalo umdlalo omnandi kakhulu. Uma-ke kukhona odingayo lo mdlalo lo, makaxhumane nami la ngaphansi, abhale lapha ohlakeni. Uma ewudinga lo mdlalo, mina-ke ngizobe sengimnikeza wona lo mdlalo lo. Ake sibonge, siyabonga.